Awe, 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 kuhamba kanjani bafethu? And this is uNkosinathi. This is uNkosinathi wakaNtshingila and this is iBlack Money TV. And welcome. If ukuthi awukaze subscribe, sacela usubscribe, and if ukuthi usuwa subscribe, ngisacela uclicke kwi-bell. Yabo leyo nto, nayi bell. Click click. So le video lena, it's for abantu abasawuqala Instagram noma abafisa ukuqala. If ukuthi usamusha and usafuna ukuhlanganisa ama-Ks ambalwa, usafuna ukuhlanganisa lo 1K, 2K, 3K, kanjalo kanjalo, then kuzomele uyibuke le video. Kodwa uma ukuthi usuwa so 10K, usuyibhoza, usumalume, noma ungayiskip ngaphandle, sizosimosha isikhathi esiningi, singene kuyona ishandisa. Number 1, Instagram kumele i-account yakho yokuqala ibe public, no private account. If ukuthi i-account yakho i-private, uba uzoyifollow, it doesn't make sense. If ukuthi usafuna ukhulisa i-account yakho and ibe big, mhlawumbe ureach ama-Ks nama-Ks, kumele i-account yakho ibe public. Point number 2, ama-post akho nje fa ube at least ama-post awu-3 and uposte something enelo enama-slides. Ungaphosti i-post mhlawumbe enesithombe esisodwa, and i-Instagram iyakuvumela ukuthi uposte even up to 10 pictures. And then kuwona lama-slides akho, ugade ukuthi kungabe khona ama-filter kakhulu. Hayi, indaba zama-filter, abantu abayithanda lezo zinto, and indaba zama-selfie futhi nazo abantu abayishaya ngezoyishandise kanjalo. Bese uthi caption, i-caption fa kube something e-catchy, because i-caption vele fa i-capturishe some attention kubanye abantu. And another thing, ilo i-location. If ukuthi uposte i-post yakho and mhlawumbe usedrobheni, and then ungayithenga leyo shanisi, because abanye abantu bayayi-search lezo yishanise kanjalo, befune ukufollow abantu abakanjalo. And then bese uba ama-hashtags. Ngicela sipana noma ngingasawaspanisi kakhulu mina, kodwa ngicela sasipana cause bakhona abantu abafollowayo ama-hashtags, bakhona abantu abawalayikhayo, bakhona abantu abawasearchayo futhi. Bese uthi okunye, ukuthega abanye abantu, ukuthega abantu aba-relevant. Let's say ugqoke something yaka-Nike, utag uNike, because ngezwazi akhona abanye abantu ukuthi abanye basearcha ngama-tags lawo and then befollow abantu abasuke bethanda lawo ma-post abasuke babonile ngaleso sikhathi. And another thing ukuthi uphendule ama-comments abantu uma bekhomenta kuma-post akho, wa-like. Sekukhona naney'shandisi lokuphina i-comment. Amanye ama-comments owathandile uwaphine kuma-post akho, and then abanye abantu bazowabona, bebafollowe labo bantu, comment, yonke leyo nto leyo. And enye into ngama-comments futhi abanye abantu abayishwebayo ukuthi bathe bathena to ukuthi ba-comment ngama-emojis kakhulu, kanti Instagram awuyithandisisi into kanjalo. Bathanda kakhulu i-Instagram ukuthi usebenzise i-caption, I mean i-text yangempela, comment nga-something irrelevant, because even ukukhomenta kuma-post abanye abantu kuyayisiza i-account yakho ukuthi igain more publicity from Instagram. Bese elinye ipoint, ifa uthi uhlezi ukhona something ma stories akho, kakhulukazi izinto ezirelevant to ukuthi i-account yakho imayelana nani. Uma kukhona something ma stories, kufanele ukuthi utshengisa abanye abantu ukuthi i-account yakho ihlezi active nje. Kuthiwa ungangena update leso story and then uyiphumele leyo nto leyo, goes a long way ukuthi ma stories ihlezi khona. Ufollow ama-accounts athandwa wena. Lezi shandizi lezi zama-gain trains, ngiyacabanga ziyasebenza, ziyasebenza in a way if ukuthi ufuna ukukhuphula nje i-fan base. Kodwa if kuwukuthi ufuna ukugaina more ama-real followers, abantu abazoba loyal to i-account yakho, kumele ufollow abantu, ama-accounts owathandayo wena kuqala. Obviously bazokufollowa back uma ukuthi bayayithanda i-account yakho nabo, bese uya-engage nabo, like ama-post abo, ucommente, lezo zinto lezo. Okunye, ufollow about ama-accounts ala ko-10 minimum an hour every day. Ngizonitshengisa, kusazoyi-break down to ama-strategies ukuthi ngiyenza kanjani lento in a bit. Cela nje ube stay tuned. Oh, okunye, like, comment, ushare ama-post abantu, yasiza i-account yakho ukuthi nayo ithole i-recognition from abanye abantu. And then mase usebenzisa wona-ke lama tips lawa every day. Kodwa-ke azivele singene kuyona. Sibone ukuthi ngiyenza kanjani ke, sesiyenza ke kwangempela. Okay, into yokuqala oyenzayo, ngena Instagram wakho. Yeah. Okay. Then sihle lesithombe. Okay, and then ngene kanje, ngene la explore. Mhlambe for example, search nge location. Mhlambe sithi Durban. Bese sithi places. Durban, KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal. And then bazokujikisa ama-post abantu abathege uDurban. Bese uyangena la mhlawumbe uze la recent. Because sifuna abantu ikakhulukazi abasuke besanda ukuposta manje nje, manje nje kungekudala. Noma singena la i-post ebuka nje 26 seconds ago, cabanga 26 seconds ago, akaphi ngisho i-minute. The reason why sisebenzisa le strategy, it's because if ukuthi basearcha nje abantu, uzothola abantu, mina first of all ngiseThekwini ngithi, so uzothola abantu abakwi-location yakho, bese sithi ngazathi bekwi-location yakho futhi ba active ngaleso sikhathi. Njengoba singena la, uma ngithi la njengalomjitha lo, isanama seconds le mpahla epostile, so if ukuthi ngi-interacta naye uzoyibona manje le shandisi since esa Instagram. Enye into ke, ithombe ezinhle high quality kubalulekile la kule shandisi. Ngawe le isano 2 minutes ine like eyodwa, yabo, ukuthi siyamlikela and then ngene kwi profile yakhe, mhlawumbe like a few post awakhe, and then bese umnikeza i-follow. Bese if ukuthi mhlawumbe yinhle i-account yakho uyayithanda ngempela, if ungena kuma likes akhe ufica abantu abasuke besanda ukuyilike leyo mpahla, nabo ama chances ukuthi ba active makhulu because vele basanda ukulike into esanda kupostwa manje. So uma ulike something esanda kupostwa manje, umuntu ama chances ukuthi ayibone leyo interaction yakho naye makhulu. And mawuthi akakufollow back, no problem, siqhubeka nempilo. Iyangiwayinda lento yini manje le? Lezi shandisi. Yeah, so bese esinye strategy on now Instagram wami, and esinye strategy mhlambe from ama friends usunawo already, njengalo sisi lo, ungene kuma likes akhe, wenze the very same thing, ubheka ama accounts wathandayo and then wa like, hayi uthi wa like wonke, I mean wa follow, hayi uthi wa follow wonke at once, because leso strategy leso asilethi ama followers yeah anjalo. Thank you for watching. I hope khona ukutholile useful kule shandisi le, and I hope usubscribeile, wathena notification, because maningi ama updates asazoza nama ama strategies, ama tutorials, ama music video, music, yonke leyo nto leyo. So yeah, showcase.